Uxolo madoda. Kodwa ngithi ake ngibhonge emswaneni. Anishoni. Yini eyenza ukuthi ubaba dindilize nje kanjalo sikhona sonke? Vovo. Benikuphi? Hey wena. Yabo lokukwata kwakho ungakuphendula umdumakhanda. Ugcina ukhomba abantu abarong wena. Sonke inhliziyo zethu sidabukile ukuthi sishiwe umancinza. Kodwa vuma ukuthi khona okunuka santungwana la. Uyazi madoda lo mshopi owehlela umancinza kumina usafana nephupho. Into engakholakali. Uyazi ungazi ukuthi kunesipoki esibhizi esingena siphuma empilweni zethu. Kodwa ngeke kwaba izulu labatha mase kuthola ubufakazi ukuthi khona isikhova la. Ukhona ongene lapha endlini wasuka nawe uthulwezi. Wo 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 bafethu angithandi ukuphuma eceleni la. Kodwa khona into engacaci la. Yini indaba makufika uMamkhize? Kungazi umuntu ukuthi uzokwenzani la bese kushona uMancinza. Qapha amazwi akho Nhlamvu. Ukusuka ngaphi uthi ungalumbo kwangunezi kule ndaba le. Yini ebingenza ukuthi umame abulale ubaba? Yini abezoyizuza ngalokho? Thina besizozuzana. Uyazi madoda lento yokunqakisana ngamazwi ngeke isasisiza ngalutho manje. Into ebalulekile njengamanje njengoba ekhotheme uMancinza fanele sikhulume indaba ukuthi ubani ozongena ezicathulweni zikaMancinza aqhubeke nokuhola ibutho. Hayi lento eniyenzayo. Ukwabhana okwani? UJama ozoqhubeka ahole ibutho njengoba kwakuyisifiso sikaMancinza. Impi sesendini. Anishoni. Yini ebingenza ukuthi uJama abulale ubaba ekubeni azi kahle ukuthi uyena ozoqhwakela kulesi sihlalo uma ukuthi ubaba uyaphangalala okanye uthatha umhlala phansi. Umbuzo omuhle loyo bafa. Yini bezongenza ukuthi ngibulale ubaba wami? Akekho umuntu okunukayo la John. Besibhunga nje. Uyazi madoda inhliziyo zethu sonke zibuhlungu. Zidabukile ngokudlula kwamancinza. Ngiyacela ningayivumeli lento yokuphakama komoya. Asehliseni umoya lolu daba silidingide ngobudala bethu. Ya ukudlula kwamancinza madoda konke kudabula inhliziyo. Umancinza bobaba wami. Bengimthanda ukudlula yonke into emhlabeni. Simthanda sonke. Uma ngampela ngampela bekuyisifiso sakhe ukuthi ngiphathe ngibe umholi. Noma inhliziyo yami ibuhlungu igaya ibuza. Kodwa ngizowafeza amaphupho akhe kanye nefa lakhe. Hayi, alingafi ibutho madoda. Alingafi ibutho nikho.